Sanibonani wengane zakwethu uGodole okankomgodolo umfana udaba ke niyalwazi eyikade yagcina ukuphosa amabhomu iRussia uma usubona ke sengibeka izinto ezikanje lisuke selizobhubha ke umasipala waseBaqulusini abaqulusi municipality. Sanibonani ngicela nisondele la ake ngibingelele nje ngokukhethekile imeya lapha eBaqulusini uKhehla Mkhwanazi if I'm not mistaken. Ngiyabona nje lokho Khehla ukufaka unkosikazi wakho lapha kumasipala nendodana yakho nezihlobo zakho lokho ngiyakubona okwangelinye ilanga sobuye sikubone. Babumeya ngicela ungitshele sekuphele izinyanga eziyisithupha naxosha uMazibuko umshini as a deputy mayor namhlanje anikaze nabeka udeputy mayor kuze kube namhlanje kunama ESCO member amabili omtshali ilokhu nabaxosha akukaze kubekwe umuntu kuze kube namhlanje babume